South Africa phambili. Siyabingelela kinina lonke. Sihlangene la namhlanje. Sihlangene ngenyanga kaMeyi okuyinyanga esithi Africa Month. Asizanga ngokuzokanda ngenkulumo. Kodwa sithanda ukunibonga ukuthi niphume kanjena ikakhulukazi abafundi abasezikolweni zemfundo ephakeme abathe lapho bekhona bangakhohlwa ukuthi basukaphi, bangakhohlwa imvelaphi yabo. Nathi ke siyabonga kakhulu siwuhulumeni waKwaZulu Natal ukuthi ningakhohlwa ubunina. Sibonge futhi nakubafowethu esisebenze nabo ukuthi nihlangane kanje. Siyafisa ukuthi umlayezo omkhulu esinawo ukuthi asigcineni amasiko akithi. Inkululeko esinayo wathi uBaba uMandela, freedom comes with the responsibility. Silana namhlanje njengabafundi into ebaluleke kakhulu ukuthi asibumbaneni sizwane. Sibonge nakwifolo lomaskandi ukuthi nize nizozibandakanya kanye nabafundi kanjena kuhlanganelana. Siyafisa ukuthi namanje siqhubeke sijabule sibumbane siye phambili. Phambili ngokubumbana phambili. Phambili mfundi phambili. Siyabonga, siyabonga. Lapha sino Asibonge nangu lana oye wadla umhlanganiso uzothola imali engango 3,500. Sondela ke Asibonga, uyibongele Asibonga. Ngibonani ngumdazi ngosebenzisi nalesathi nababelethi thina sakhosha mandabela ngeke osengite sekhakhuli oh makhoza uyangasende ha ngabonga mina ngithi la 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 sithi oh la la ye ala ngithi la sithi bese kuba khona omunye lana bekuzothi inkomo umteposha nombeje bebezoqhutelana lana behlabe. Kodwa ke umteposha uye wayiseke hayi ngiyabona bese yokwenza leyo nto hayi umlenze wawusiyalimala. Manje ke ngoba kwenzeke leyo nto umshophi kuzoba idraw bazohlukaniselana ku 10,000 rand. Iphi inkomo? Iphi inkomo? Nayi inkomo lapha. Hayi inkomo lapha. Ayizinkomo, ayizinkomo. Ayilimele inkomo ayikwazi ukusondela kodwa nansi yalapha. Siyabonga kakhulu niphathe kahle niphephe niphase nasezikoleni ni graduate niphila njengabafundi. Siyabonga. Bese kuba i-best dressmaid. I-best dressmaid uzaba nami mfowethu la uzaba naye uthola umkhomelo ka 3,500. Siyabongela uyibongele mfowethu. Ibongele kulabo abafundi. Yebo. Sanibonani. Usaba lenikhuluma naye i-brand nje i-local brand yakhona lapha eThekwini.
ngidlulisa ukubonga kakhulu bafowethu ngihamba nosisi laba engihamba nabo ngithuke nje sengishuthwa kwathiwa cha usibambele kamnandi ngakho ke njengoba ngilapha njengamanje ngiyabonga kakhulu bafowethu. Shona, shona.